ngiyacela ukuthi uma unenkinga nami, ngiyacela ukuthi uyikhulume nami. Uma unenkinga nami, uyazi ukuthi mina nawe sixabene, ngisacela uze kimi uzokhuluma nami. Waqala wathatha inkinga leyo wayihambisa ebanganini bakho, wayikhuluma leyo nkinga onayo nami, ekumane ngabe ukhulume nami inkinga leyo enginayo nawe. Waqala wayikhuluma ebanganini bakho, kusho ukuthi uwe onenkinga, akusona mina enginenkinga nawe, uwe nenkinga ngoba uthatha isinqumo sokuthi uhambe uyokhuluma leyo nkinga nabangani bakho. Ekumane ngabe ukhulume nami umuntu onenkinga nawe, sabona ukuthi siphuma kanjani, sixazulula kanjani inkinga leyo. Once wathatha leyo nkinga wayise ebanganini bakho, uwe onenkinga. Ngiyabonga. God bless you.